Nazo uthi uphuphe ebaleka kwangabalekeka inkinga kulala inyawo zifinqile ungafinqi inyawo ulele. Okay, uthi uphuphe esikoleni kunengane ninabafundi befake uniform kodwa yakhe beyihlukile, bakufake enkambeni uniform akuyona yesikole bekwamathwasa ukuthi nje kuphela bengekuzukwazi ukubona ngabe bekukhombisa i-design yabo yokuthi bakufake enkambeni mase bekhombisa kanjalo. Omunye athi uphuphe kunomuntu kunephupho libuya njalo uphupha umuntu bona umuntu onegazi limele umuntu ophayo, isayini yokukhonjiswa uma kunomuntu wakini ongazange azinene imgeze owalimala washona limele nangamgeza. Baqapheleke kakhulu abantu lapho ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umuntu bamgeza kodwa benzanga ngendlela. Ake siqaphelisisa nabantu ukuthi uma niyogeza umuntu owalimala uyahamba umuntu emakhazini abuye ngelanga azofaka ngale ekhaya, efika ngaphandle komuzi ubulawa imbuzi kukhishwe inyongo, leyo nyongo leyo ifakwa emthini. Umuthi uyahamba uyowukha umuthi, ngizobuya ngenitshele le mithi leyo mithi ukuthi imithi emingaphi le mthathu noma iwu4 le mithi engikhuluma ngayo. Uyahamba uyokha le mithi ufake leyo mithi ufake le nyongo umgeze nimgeze ngayo ngaphandle komuzi. Uma negeza umuntu ongasekho ke mebekwa lapho uyatshelwa, niyamtshela futhi ukuthi niyamgeza niyamklina nikhulume nabakuba basuke bemhlangabezile ukuthi kwenzakalani nje kwenhlangene. Into ke nisuke niyiphethe lapho angikhulumi ngale nto afika nazo, into enisuke niyiphethe lapho isuke izosala lapho nizoyimbela, hayi ukuthi nizoshiya ndisigangeni. Imbuzi leyo ihambele leyo mbuzi leyayidliwa beniyimbele leyo mbuzi bese nifaka izinto ukwenzela ukuthi zingayivosi izinja ziphinde ziyibuyisele ngaphakathi ekhaya. Kunento ezifakwayo njengabo cal powder no paraffin kulapha no salt ukuze zingayicotshi izinja ziyidonse zibuyisele ngaphakathi ekhaya. Ihambelwa icitshwe naleyo nto bewindishi noma bekuyibhakede niyibulale niyifake niyigcibe nayo noma nifihlisa umoya kodwa ingabuyeli ekhaya. Indwangu benisebenza lapho nazo zisale lapho zimbele lapha phansi. Kukhona ngayingabona khona ukuthi ayikho into engangayisho ngoba ngangahlangene engangabona abantu bemgeza umuntu bese bethatha lutho abantu bemgeza ngaphinde bawufaka ebhokisini liphinde lingene ngaphakathi ekhaya. Senenzile umdlalo manenze kanjalo siphinde